Umnyango wezempilo e-United Kingdom uthi uthathe lesi sinqumo ngenxa yokuthi leli gciwane libonakala lithelelana kakhulu ukwedlula umxhandela we-COVID-19 obubizwa ngeDelta. I-UK ithi-ke ayiboni ukuthi imigomo oyisebenzisayo njengamanje ukwelapha i-COVID-19 izokwazi ukulwisana nalomxhandela omusha wegciwane. Minister Naledi Pandor has expressed the concern that this decision is going to affect our tourism industry and two-way business between the two countries in a negative way. Umnyango wezobudlelwane namazwe omhlaba kuleli uthi lokhu kuzoyikhinyabeza kakhulu imboni yezokuvakasha usaxoxisana nososayensi bakuleli yazwe kanye nenhlaka osebenzisana nazo. Uthi isinqumo sokubeka lelizwe ohlwini lwamazwe obantu bawo abavunyelwe ukungena khona sithathwe ngokukhulu ukuxhamazela. Well, it's devastating for us within the tourism industry. We were expecting a whole lot more people coming from the UK to visit our shores, and this announcement by the UK, we do believe that is premature. We're talking about a variant that we have not yet gotten data in terms of the efficacy of the vaccines. The Minister of Health has already spoken on the issue, so it will be involving all stakeholders with an interest in seeing that this matter is resolved as speedily as possible. Enyangeni eziyisikhombisa ezedlule i-UK yakhipha iNingizimu Afrika ohlwini lwamazwe ayengavumelekile ukuvakashela kuleli yazwe ngenxa yomxhandela we-COVID-19 iDelta. Kungakapheli namahora amangaki kutholakale umxhandela iB.1.1529 lelizwe seliphinde labuyiselwa futhi ohlwini lwamazwe angasavumelekile ukuvakashela e-UK.